futhi wayengeke azafe kwayena wezoba nesichitho wayengeke ungeke uzufe nathi ngifaka isichitho kuphela hayi ukuthi ufe ngiyavuma ke manje hayi ufuna iqiniso wena ilona ke letshena lona yes ngangifuna ukuthi akunyanye akulahle khona ezobuyela kumina uyabonakala ukuthi usathandana nomuntu usuthandana nomunye usuyamona ngifuna lokho wakuba nomona funayo lelo ngoba esethandana nomunye umuntu hayi ukhona wena ke njengoba wena wangibona ngifaka izinto la awumtshena ngathi lo muntu athandana naye bezwana nami awuzangumtshene ngani wena wobothi mina ngizokuhlekela lo ukuthi kusuka umuntu le agijinge ngoba kuwena umqhathi nje awuzange umtshene ngani ukuthi lo muntu adezwana nami singafika sibabangani sibe bawu3 usuka umuntu ozandana nami asuke mina ezokumngani nami mina ngazinto sokuthi ngikhulume lonto nakho kushuthi mina amadwayitwa yami hayi wena kodwa nje okwangivula amehlo mase sowufuna ukuthi umshise ingane zakho ngangeke ngiyachaza ngangeke ngimshise ngangifuna abe nesichitho ngangifuna abe nesichitho nje ashile abuyele kumina ngangifuna yena ngifuna emadoda ngifuna yena leyo usunayo ngangayithandi leyo ngangayithanda yena uyishiphe hayi khona abantu nethi iqiniso nilifunayo lelo salifuna iqiniso siyanitshena ke linje manje kodwa nje hayi umthakathi hayi ngumthakathi sebenzisa umuthi ukuthi ubuyisele indoda usebenzisa umuthi ukuthi kufa umuntu wena ubuye hayi sanibonani igama lami nguKhanyi waKhumalo ngibhalele kwaNyoni TV yenzela ukuthi bangiphelezele sobonana nganginabangani sisasebenza kulaba bangani ababili kukhona oyedwa wayezama ukungidlisa ushevu wayengithelele ushevu eglasini kwakhona ombonayo ke so lo wambona bengimthathile ngithi ake sihambe naye seka lo wayezama khona ngizozwa kahle iqiniso into engiyifunayo nje iqiniso ukuthi ngempela wayengaze angifunele ushevu angishisi ingane zami ngubani akhiwa la ngena noma sivala Koko awu yebo njani siyaphila njani asiyaphila hey khona kwamamthandi la ekhaya yebo khona umamthandi uyena yebo man ayisebona nabangani bami ayingenayo bakithi nawo abangani bami kade ngabagcina singahlala ayihlalani ngahlala bakithi abantu kade bagcina hayi baba kade ngabagcina iminyaka emgaga hayibo sisilungu right kodwa yebo ngi-right nawe sikhanya right yeah nginathi si right hayi umama bakithi iningadinwa Nkosi yami mina igama lami nguMalandela ke bakithi ngiyabona usojabulela nabangani bakhe ngisazichazana igama lami nguMalandela sisuka kwiNyoni TV njengoba ke kukhona abafethu abashuthayo nabafethu labo basigadile so iNyoni TV na ke uhlelo olubhalelwayo ke mawusuke mhlawumbe kunento enifisa ukuyilungisa noma ukuyikhuluma yebo ngiyaswala angazi ke nami mhlawumbe uMamthandi nje bebona abangani bakhe kukhona yini mhlawumbe akwaziyo noma afisa ukuthi mhlawumbe nokulungisa noma mhlawumbe abantu okade wabagcina ngazi kodwa phela ayi sekunesikhathi ngabagcina sekunesikhathi sasebenza ndawonye bebefonile kodwa ukuthi bayeza nisaxhumana ngamafoni sesalahlekelwa nayinamba nginazi inamba zabo abakazi ukuthi bangifonele bakazi bangifonele hey kunodaba ke sihamba ngalo mala engathi ngicabanga ukuthi mhlawumbe lona olenze kwana lokuqhelelana kade befisa ukuthi balilungise ke noma Mthandi ngoba bona bake basixoxela kwayinto ke esibonile nathi ukuthi ayiyinhle into efana nale mhlawumbe ke ngizoba ngazi ngizodedela abanye sesikhanya mamkhanya angazi hayi Thandi yebo nakade sagcinana yebo
kodwa nje ayi empilweni yami angimnandi selokho sagcina nangale yaminyaka. Yebo. Hayi ngoba nje uthanda nje Nkosi yami ukuthi ngizwe iqiniso uthi ngempela ngangibone dadewethu. Ngaphela ukufika kwami mina ngafika sonke sisebenza ndawonye sasafunelana iy'ndawo zokuhlala. Yebo. Kwamnandi kwanje yana nami ngazibona ngisekhaya sengithola udadewethu. Kepha nje angazi konakalaphi, angazi ngiyazibuza yonke leminyaka iyangidla lento kuthi ngenzani ngempela kuthandi, ngempela Thandi ngakwenzani mntakwethu? Yini ubonani? Yini ndaba uthi wangenzani? Khona into oyibonayo mhlawumbe? Hayi ukuthi khona ngikubonayo. Hayi izenzo zakho nje azibanga zinhle kumina. Shuthi la Mama Thandi mangibalalela nje mina kade sisakhuluma. Ukudukelana kwenu akusiko ukuthi mhlambe kwasekushaya isikhathi ukuthi nje kuphela umngane. Kodwa kuney'nsolo wena eyikhona zokuthi kunezinto wazenza ezazikhomba ukuthi mhlambe ufisa ukumbulala. Mina ngifisa ukubulala umuntu? Hayi impela Inkosi. Hayi ngeke Hayi Thandi kusho ukuthi ngaba nelakithi nje idlozi. Impela laba khona futhi lalide. Ngoba mina ngangisithethe nodadewethu. Sisi sikufunela indawo ufikele kuthina sikufunela indawo ukuhlala ungene endawo ukuhlala ungazi umuntu. Exactly. Mina pho ngibuye ngijefti ngibulale. Siphume nani sihambe sokuma vacation senze into ezinanzi ezamaphathi siphuzele sonke. Kodwa nje egcineni hayi Thandi. Wena Mama Thandi. Wena Mama Thandi kukhona yini ukuzikhathaza ukukwenza ngoba ngicabanga ukuthi njengoba bela angithi benabangani nobathathu. Yebo besabangani. Ngicabanga ukuthi njengoba bela kukuzikhathaza ngomngani benu noma singakaveli izinto mhlambe ezigcina zinihlukanisa kahle asikafiki kukona. Wena yini okwazikhathaza ngayo ukuthi abangani bami ngoba sazizwana kahle ku right, yini okwazikhathaza ngayo ekuthenini mhlambe uxhumane nabo noma ubabhekeke la bekhona ukuthi basho naphi since na retire nahlala emakhaya nje, yini osuke wayenza ekhomba ukuzikhathaza kuwena? Phela yazi ukuthi mangabe kade nisebenza ndawonye senihlukene. Mina ngathola umuzi mina emakhaya ngahlala emakhaya ngaphinda nalani ngomuzi la. Ngibuye ngiqashise la njengoba ngilana ngiyavakasha ngibuye ngiye emakhaya ngibuye ngizila. Iy'namba zabo bengenazo bengakwazi ukuthi ngibaxhume ngibafonele. Kodwa wena awukazi uzucabanga ukuthi mhlambe yini enayibanga ekuthenini nabo bengabi nazi like nabo bengakufoneli nawe futhi ukudukelwa inamba zabo ungazikhathazi ngazo? Ayikho into okuyicabanga wrong mhlambe ucabanga ukuthi iyakenzeka? Hayi angikhumbuli. Awuyikhumbuli? Mina ngazi nje salahlelwana yinamba kwaphela kanjalo. Ayikho futhi indlela engizobe ngibathole ngayo. Okay, mhlambe mama ukungene leya nkulumo awukhulume ngoba phela lento inofakazi wena Mama Thandi, inofakazi impela. Ngicabanga ukuthi njengoba benizwana akekho umuntu ongasukela omunye kube ukuthi umsolela ukuthi uke like wazama ukungibulala. Mhlawumbe akungene mama siza ukuthi kwenzakalani. Awungene Lungi, awungene impela. Kusho ukuthi kuleya nkinga le eyayikhona le ufuna ukuthi ulento umfakela into laphaya. Ngazi noma usakhumbula ngoba kodwa sekuyiminyaka vele Mina wamfakela into engathi ubuthi kwi-drink ukuthi aphuze. Mina ngabi bese ngithi angangayiphuzi lo drink ngoba khona into omfakele yona. usho ukuthi wabona mina ngempela ngenza lonto? Ubesiqiniseka? Nginesiqiniseko impela ukuthi ngakubona. Ngase sengiyamtshela ukuthi
wena angazi ukuthi indlela kade umfakela yona kodwa ngicabanga ukuthi into ewuphoyisile. Nani kuphi ngaloso sikhathi njengoba ngikade nibala izinto like loso siphuzo sifaka apha emsebenzini noma wayesifaka sisemsebenzini kanti uzombona kanti ngizombona esifaka ngangazi ukuthi usifaka ngasiphi isizathu wenzeni ngoba uyazi ukuthi icala lento oyishoyo yazi uyangisukela iyicala lento oyishoyo uyangithuka phela ukuthi ngiyathakatha mina makunjalo ngakubulali mina wathula wathini pho ngakubona ngase ngiya kuyena ngafike ngamtshela ukuthi le drink angayiphuzi ngoba khona into engiyibonile uyifaka phakathi awufaka ne drinking angaze ngifakele uthi drinking mina uyazi usisibehlezi siphuza naye ngifike nento ngimphuzisa isaphuze nami ngiphuze wake wagula buka namanje akazange ayiphuza akagula shuthi into engekho kungeze ukuthi uyasiqhatha wena mhlawumbe unenkinga engayazi phuzanga nje ingakho ngiphile fanele kodwa mina ayibahla ngiyazi mina lota ngiyazi ngaba ngiseke emhlabeni naku umuntu osixabanisayo sixatshanisa uyena lo kodwa bakubona ufaka into uyifaka eglasini wangitshela ulungu wathi ungayiphuzi leya thathi le glass ngoba ngimbonile efaka into phakathi wazi wathi ulungu asishintshe shintsha amaglasi iphuzo uyena lo ofakile simnike yona iglass leyo kwayimina engithi hayi asingakwenzi lokho asiphumeke nje kuyena hayi ngiyazi zobona sesiphumile kuwena singasakunameli ngiyabona yazi ufika la ngiyakubona ufika la ukuthi awukho right ngiyakubona nje ufika la ukuthi nje udiniwe njengokufika hayi ngidiniwe ngempela ubone kahle ungeke yonke leminyaka ngihleli ngicabanga nje ukuthi ngempela yini le ngazongibulale yona ngishiya ingane zami ngife ngento engayazi phela fanele ngoba sabangani mekukhona engikwenzile ungibize sisi woza nangu 1 no 2 ngibone nami ukuthi ngiyawuvuma yini noma ngiyawuphika kodwa mase usuka nje usungicabanga intembi kangaka ukuthi mina ngishiya abantu abami ngife ithandi lenhliziyo hayi lenhliziyo iyasukelwa nje ayikho lonto le ayikho ifanele nje ngaleso sikhathi ukuthola lokho ongangibuza ingane wena ngaleso sikhathi kuthiwa nansi idrink engiyithela ukubona phela ukuthi umuntu onjani ngakubona ukuthi uyinyoka ngakubona lapho uyinyoka lokhu ungihlekisa kanti kusho ukuthi inyoka enkulu wena ungahlala iminyaka emingaka sashiya nini emsebenzini wena wabona phela ayikho lonto wabona ulungu uhlala ngathi usisilungu uyasiqhatha mina ngiyazi lonto le angiyazi wena sisilungu esikhathi ngiyeza lento waye ungezanga kunini uzothi wenzana usho ngani kwaphela uzotshola ubufakazi ngase ngangazi phela ukuthi yini ngempeleni ibangayo ngoba phela sabangani sibathathu hayi angiyazi mina lento nizongisukela kanti nizela uzongisukela anizelanga ngomngani bethu baseqaleni nizongisukela nizongibiza ngombulali cha phela ngithi mase kuhamba isikhathi eside usuyahebeza yonke into kodwa ngesikhathi wena umanqobo ukuthi ungibulali manqoba wawulapho yona ndlela ongibonga ngayo le wafika wena emsebenzini ungenayo indawo yokuhlala uzongibonga ukuthi ngiyakubulala awuzange phela kuthene ungikhokhela irent lapho engihlala khona bengizikhokhela irent yami yebo wangifunela indawo yokuhlala lokho angeke uzume ngakho uzungibulala ngoba uthi wangifunela indawo yokuhlala hayi ngizoze ngikubulale wenzeni ngikubulala wenzeni ilokho engifuna ukwazi wenzeni ngize ngikubulale ilokho nje ngifuna ukwazi yabo nje bangizela ngifuna ukwazi impela ngangenzeni kubani ngoba nami nganginesika ngimphatha kahle akekho engangalwa naye hasho ukuthi nihlangene ngami angazi ukubonakala ngami nje ngiyabona futhi nihlangene ngami nje nobabili mamthandi unesiqiniseko sokuthi ayikho into enake nayibanga emnganeni beni hayi angikhumbuli nje into esasiyibanga ngikhumbula awuyikho mina ngazi sasihleli nje kahle nabo ngoba kwayona le poison ngiyayiqaba ukukiza iminyaka engaka ukuthula nje kwakhe kukodwa kuyangisolisa uthula isikhathi esingaka uzuzovuka manje uthi mina ke njengoba ngihleli nami le emakhaya yangihlupha lento kusuka le emakhaya ngize la kuyimali enkulu kabi ngingenayo imali mhlawumbe sicacisele abantu ababuka ama-show ethu
Hey, yo, mina leti ngaphezulu kwami mina Hawu ngimncane ngempela kakhulu. ushefu. Mawami. Emsebenzini wenu ama-position enu belingana noma mhlampe khona Ayilingana ama-position. Ayilingana. Sayisebenza nje kahle. Elingana. Hayi. Yazi. mawami ngalapho. Ayikho emnganini beni ngoba njengamanje akekho umuntu uvele ovumayo. Naye njengoba ephika ethi leyo nto akayazi. Yini mhlampe ongasichazela ngayo ebudlelwaneni beni nobathathu? Othi nawe mawuyicabanga, mhlawumbe ucabanga ukuthi umngani ngabe mhlawumbe lento oyenziswa ukuthi ngoba mangizwa ngazokuthi umngani beni kube isikhathi futhi wena omaze kuqala kakhulu uma Mthandi angazi mhlawumbe yini ongasitshela yona ngokwazi kwakho nje njoba nje ngicela ukuthi size kuyena la namba nobabi Engingani ngitshela kona Ngokulingwa Nkosi. ukuthi thina sinaye sangena kanye wasesilandela yena. okay Kusho ukuthi kodwa nami ngiyazicabangela nje ukuthi kungenzeka ukuthi kunomuntu athandana naye emsebenzini. Ngoba unendaba sikwazi nabathandanayo. Hawu nendaba. okay ngicela singamphazamisa ubani ke wethandana nomunye emsebenzini Uyena usisithande owathandana nomuntu esasisebenza naye. okay shuthi usesithandi ube kade nje wayayijola emsebenzini ngalesi sikhathi okay Kusho ukuthi wasehlukana ke nomuntu lo kade ejolana naye. Usisike lona ke wase ke eseyashela yena ke semthanda angazi noma wayedlisela yini edlisela kuyena yini wase eseshela yena ke ukuthi bathandane base beyathandana ke manje sengibona umngani wethu besevele ke esenza lento ke leyo ukuthi kube nobuthi afakwa edrinkini. ya bengifuna lapho ke ngoba mina udaba bese ngulizulu bengifuna lapho Kanti ngiyafa nje mina ngifela uJoseph. sisithanda Mina ngangazi ngani uJoseph uthandana nabo. Angiyazi ke lonto. Ngangazi ngani. Ngangazi ngani mina ngangifike la ngazi ngibonela nangubhuti omuhle engishela. Ngangaze ngimbone futhi nawe. Naye futhi azange ngitshela uthandana nawe. Ngayiqomela ke mina ngoba ngiyibonela isoka. okay uyamaza ngithi uJoseph esikhulunywa ngaye Yebo ngiyamazi. nake nathandana mamthandi Yebo sathandana naye. kwase kwenzakalani ke Hey. Kwasuke kwasuke kwakhona omunye engizwana naye eceleni. okay Shuthi wase engibamba ukuthi khona into engizwana naye ngase kwahlukana ke nami. kwahlukana kanjalo Yebo. umngani wenu lo ofike kagcina kumina ubesefikile ngaloso sikhathi Cha isikhathi sihlukana bengakafiki umngani. Bengakafiki. Bengakafiki. le nkulumo ukuthi usiswa uma wathandana noJoseph uyayazi Ngangibona nami ngangibone ukuthi uJoseph ngazi ukuthi mina akasanginaki senginokunaka kakhulu yena seshela yena enginake kanjani mamthanda umuntu ongasathandani naye kusho ukuthi ngangibona phethu ukuthi akasafiseli ukubuyela kumina kahle akasafuna ukubuyela kumina kodwa iphutha lokuhlukana kwakho naye kwakwabe lakho kulomuntu othi wamthola kwabe yelami kodwa phela kodwa mina ngangimthanda maseqhubana nempilo futhi uJoseph sekufanele manje ummonezele noma ubulale umuntu asethandana naye ngaloso sikhathi usho njalo phela mina ngangimthanda mina yebo ngalenza iphutha kodwa yena ngangitshe mhlawumbe usazobuya ize kumina nawe selandela umngani wami wamtshela noJoseph ukuthi wena uthando lakhe aliphelile usafisa niqhubeke noma nilungise ngangimtshena avela athi nje ngeke asakwazi ukubuyela kumina okay kodwa nganginalo ithe mhlawumbe uyobuyela ke mhlawumbe makuthi usisakasekho futhi wayengeke azafe kwayena wezoba nesichitho wayengeke ungeke uzufe nathi ngifaka isichitho kuphela hayi ukuthi ufe ngiyavuma ke manje hayi ufuna iqiniso wena ilona ke ngitshena lona yes ngangifuna ukuthi akunyanye akulahle khona ezobuyela kumina uyabonakala ukuthi usathandana nomuntu usuthandana nomunye usiyamona ngifuna lokho kuba nomona futhi ngoba esethandana nomunye umuntu hayi ukhona wena ke njengoba wena wangibona ngifaka izinto la awumtshena ngathi lo muntu athandana naye bezwana nami awuzangumtshene ngani wena wobothi mina ngizokuhlekela lo ukuthi kusuka umuntu le agijinge ngoba kuwena umqhathi nje awuzange umtshene ngani ukuthi lo muntu atezwana nami singafika sibabangani sibe bawu 3 usuka umuntu azandana nami asuke mina ezengumngani nami
mina Wathula ngazi lutho, Sibona mina angazi isidingo lutho, sokuthi angazi lutho. ngikhulume lonto. Nakho-ke kushuthi nami namadwayidwa yami. hayi wena Kodwa nje okwangivula amehlo mase sowufuna ukuthi umshise ingane zakho. ngangeke ngiyachaza ngangeke ngimshise ngangifuna abe ngenxa nesichitho yendoda nje. ngangifuna abe nesichitho nje Madoda ashile emaningi akuyele kangaka kumina lenyanga. ngangifuna yena ngifuna emadoda ngifuna yena Oh, leyo wawusunayo, leyo wawusunayo. ngangayithandi leyo Hawu, ngangayithanda ngithanda yena khona bothando. Uyishiye phe Hayi. Khona abantu. nento iqiniso nilifunayo Hayi, salifuna iqiniso. ngiyanitshena-ke linjengoba Kodwa-ke nje hayi umthakathi hayi umthakathi usebenzisa umuthi ukuthi ubuyisele indoda, usebenzisa umuthi ukuthi kufa umuntu wena ubuye hayi. Ngoba phela Hayi, asinaso isiqiniseko mamthanda, asinaso isiqiniseko sokuthi lento oyifaka esiphuzweni kwakuyisichitho njengobusho yini. Yabo akekho umuntu ongaphuza into esifaka kwinto. Akekho. Mina nje nami mawufaka into uthi entweni engiyiphuza uyangibulala ngeke lokho ngicabanga indaba ukuthi mhlawumbe ichitha. Wayengibulala nje uthandi. And kuyakhombisa ukuthi mamthandi lento wena ubuyazi into yanihlukanisa ngoba ngicabanga ukuthi emva kwaloko umdlelwane benafter lo baphela. And ekupheleni kwabo kuthiwa wena futhi wahlehla kubona yabo. kwakufanele vele ngihlehle ngoba phela into engangiyenzile yenzekanga ngavele ngamzonda nje ngizwe ngicika ukuthi angivele ngihlehle eduze kwami ngoba into engangiyenza yenzekanga Kodwa niyabona ukuthi lento nayenza ukuthi lo like kahle kahle nje nomamthandi ngoba lo Joseph ekhuluma uphi manje usakhona uphi. yazi kuyena wathi naye wambekaphi Usashona. Dasho nami ngezwe kuthiwa sashona sengadlula nami ke. Awunqiseni bakithi. Isuka leni hey Nkosi yami. My soul rest. kodwa nali ixoki yabo leli ixoki leli uyasiqhatha nango siqhathayo Ixoki ngangizama ukulungisa. ulungisa kanjani Ngangizama ukulungisisa. No emnganini ngicabanga ukuthi mina alikho iphutha lenziwa uma alikho nhlobo ngoba ngeke uyeke umuntu enithi umngani wenu aphuze into esinento phakathi. Usubonile. Cha abukho nje ubuxoka abenza abukho. Shuthi uma uthi wenza ubuxoka shuthi wena mawuchaza ukuthi lento yayenzeke yayi right futhi kwakungafanele ayikhuluma. Yabo. Bayi right phela kumina engangiyenza mina ngifuna abahlukana Ulala hayi ukuthi ngangeke ngikubulale ngoba ngiyakwazi umngani wami sengithatha njengosisi ngangeke ngikubulale mina ngifuna nje ube nesichitho angakufuna la kuhambe khona bese ngiyasondela ke mina nesichitho nakwabanye abantu phela. Isichitho asikho asihlangani mina noma wazoba nesichitho kwabanye ngisahlangani base ngisebenzele la ngisenza khona ukuthi uyapi naso uthunywa uyaphi ngalozo ikhathi ke emngani wethu wawukhohlakele. Angazi ke manje njengoba sesibadala sesidla inkamka. Hayi kodwa ukhohlele emngani, awukhohlakele emngani. Ufuna ungishisa ingane zami wazi kahle ukuthi nginezingane. Hayi awukhohlakele emngani. Hayi awukhohlakele. Ngicabanga ukuthi into esibeke la ilona ke liqinisa kade lifuneka. Ubuhlungu ukuhlala nomuntu noma ukuhlala nento ekudlayo ngaphakathi. Ungazi ukuthi lo muntu ngangikade ngenzeni. Wayefuna ukungibulala yabo. Mina nje ngiyathuka ukuthi njengoba senze nakhula nangaka noma kumina kodwa nje ukuthi ngingakhuluma udaba lamadoda ukuthi hayi ngangumdlisela ukuthi abe nesichitho lonto leyo iyangithusa nje ayakhi nje iyangithusa zifunda nje ingane ngathi nane ngane ezikhulile manje zifunda nje yisiphi isifundo ezisifundayo. hayi futhi ngizothi nje imngani nami hayi angazi uthando phela nama ngizidakile uthando kodwa ngangeke ngikubulale kodwa hayi ukuthi ngangikufakela ipoison ukuthi ufu ongeke uzushona umngani wami owanginikeza umama wanginika eThekwini umama lo usebenzisa amakhathakhathi wathi cha ngeke uphela uzomnukela kuphela hayi ukuthi uzoshona cha uzothi mefika nje kuwena kube khona wathini ke masuyathi umama uyomtshela ukuthi hayi lo bengithi ngiyambulala noma ngabe ngifaka isichitho uyephila saka angibanga ngisaya phela ngajethi into yakhe ayisebenzanga ngoba phela ngangingazi iminto awuphuzana angiyanga njengoba ngingazange nje ngiziphinde ngize ngimthinte angibanga ngavele ngacikeka nje ngahamba ngoba ayizange isebenze ngajethi ukuthi wayidlala ngami lo mama ngoba phela naku usaphila namanje nje ningena nje manje ngiyakubona ukuthi hayi saka ngiphila saka
kepha nje bingidla nje lento ukuthi sibathathu sisahambelana sobabili. Kodwa uthanda inkosi yami ingabe ngempela ngamona ngani. Noma ngithi ngiyadla noma ngixoxa nezingane zami ngithi hayi niyamkhumbula anithandi zithi yebo masi yamkhumbula. Ithi mina ingabe ngamona ngani. Yazi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngithathe uLungi sihambe siye kwakhe ngoba mina bengavumi kahleshela ekhaya kodwa uLungu bewazi ubona ngifika noLungu. Andiwazi konke-ke ngami Lungi. Hayi wena undaba wangabe ayikho into ongayazi shuthi ngami wena. Wazi kwami wazi imithi engiyifake emazibhuzweni. Hayi khona weLungi sakubongela. Bravo. Kodwa ngoba seliphumeleke iqiniso hayi ngiyabonga. Ngibonga kuLungi ukuthi uyena owasho. Iqiniso elidinga ukuthi siphumele ubala. Ngibonga kuyena. Hayi kusho ukuthi nani njengoba kade ningezi la benivele nazi vele ukuthi ngoba niyangisaba. Bengezi ngoba ningisaba ukuthi ngizonibulala. Bengakusabi mina bengifuna ukuqonda nje ngazi ukuthi konakalaphi. Ngoba manje sengitholile iqiniso. Ngoba noma beyikhuluma le nabo abaphumi nento ephatheka ukuthi kwaye kade kufakela into ngengqongobani. Noma ke amtshele uMamlungu ukuthi ukuthi naye uLungi wasaba ukungitshela ukuthi hayi lo muntu omthandile wena wayekade ethandana noThandi bahlukana. Kusho naye wayisaba ukungitshela lelo kuba kusho ukuthi ngangizobona phela lapho utho usho ukuthi ngibulalela lo Joseph Ndini. Naye nje sasihlekiselana naye hayi ngoba ku serious. Mina ngingazi yabona kuba ngangazi Thandi uthi wayekade ethandana nawe kangeke ngimlokothe mntama kangeke ngize ngithandane ngoba uyazi ukuthi umngani ngoba phela ngazi abangani bami babili laba suka kude nabo ngeke ngize ngenza into engasile kube ngangazi ngoba no Joseph wamfihle bekwela kutshene kodwa usisi ukuthi hayi lo muntu lo uthandana naye umngani usisi ngicabanga ukuthi wasitshela ukuthi uJoseph umtshelile kanti uJoseph azangitshele lutho. Kusho njani uxoxa nanixoxanga nje ukuthi yawo uyamazi kodwa nawe mamthandi iphutha mina ngigxika kulona. Ngiyakubona ke isichitho wami sebenzisela sona kodwa wena njengomngani wakhe yini ungabuya ngwazohlala naye phansi wathi kodwa uyazi into ukuthi nekuthi angithandi ngoba lo muntu kwakwenzeka ukuthi yini wena ungabuyanga wakuyena unokuthi uzunqama ukusebenzisa imali ngento ongayikhuluma mahala ngomlomo unqama ukusebenzisa umuthi uhambe uthe uthatha eThekwini uyosho ngitsheleke mhlawumbe oyimali nasazi uze yokhipha ngento ongayikhuluma nje mahala ngomlomo kumngani wakhe kumuntu ofikele kuwena wahlala naye kodwa manje hayi mina nje ngiyakusola nje ngizovele ngithi awu kanti kunjalo uyamazi uthanda ukuthi ngifikele kubona uthanda umngani wami shiye phansi uyeke phansi kodwa phela mina ngizibonela nangubhuti omuhle nawe nje wahlukana naye inhliziyo isekuyena ngoba hayi kwakuyimeni bandle kwaki-out nami ngayibonela i-out ke ngifikele eThekwini ngayiqomela-ke na ngoba ngazi ukuthi umuntu free kanti kube wangitshela wasekuqaleni ngangike ngize kuqala angizoyeka yini ungakhulumanga naye noma mthandi indlela ebabethandana ngayo nje ngiba ngisayicabanga naleyo nto ngavele ngabodwa hayi kusho ukuthi umthatha ngempela and wengasanginakile ngempela uJoseph wengasanginakile senake yena kuphela ngavele ngabodwa angenze something wakhuluma ke dadewethu baba kufika kuyafana nje ubusho ukuthi wayemuhle nje wawungeke uzumyeke wawungeke umyeke hayi usungitshelile ukuthi ene mnganami lo muntu ade ngithanda naye kusho nasengedla amali yoftover zakho ngangeke ngithanda kabi mina ngangeke ngiyenze lonto ngizoshiya phansi nje ngimbuze futhi hawu uza kumina nje wena kanti uthandana noThandi no thanks angizomshiya ngangeke ngiqhubeke kusho ukuthi angicabanga ngabi mina nganje nje kushuthi nawe nje awusemathandweni nawe ziyashelela zingishisa kanjena lo hayi impela zazishelela zona kodwa ke sengazi ukuthi uyindoda yamngani wami kade ethandana nomngani wami ukuthi mangekishelele and manje yabo nisele nixabene ngomuntu osayishonela ongasekho ngento nje yayilula ukuthi nikhulume nithi mina ngiyabonga nje uma ngoba usoyazi naye manje ukuthi hayi kahle uThandi kwangingeve ukuthi uyambulala
yabo wawuzama nawe ukuthi ubuyise indoda enani ibanga ngoba sho nani ibanga kahle kahle kanti phela yayisidlulile kuwena futhi naye futhi wayengazi yabo yabo so nje mina lento yenu ngiyibona kuyinto elula kakhulu siyabonga nje nakumamlungu ukuthi lolu daba athi mayimxoxela ngalo usisi ngapha aluzwe futhi alibone libalekile no asenikuyena uthandi kiyo kokhulunywa sikhuluma nayo interview siphezele sekuyena uthandi yabo manje kumanje impilweni ngabe iyaqhubeka nje kahle futhi ngoba nakwalo umuntu ekhuluma ngayo sewayishonela kudala so ngeke ukulungisa inkinga ngenkinga uma senesichitho lo muntu angithi yabo kufanele phinde eyolashwa loso sichitho futhi sengiphelele lo msebenzi yabo isichitho sisebenza ngendlela ezihlukene ngizolahlekelwa ile ndoda ngilahlekelwe umsebenzi ufake loso sichitho angabuyi kwalo Joseph ukuthi uzama ukuthi uzophinde futhi uzophinde ukhiphe enye imali othenga umuthi okubuyisa yena ke manje uJoseph angithi uyasho ukuthi wayesenomunye umuntu shuthi nje wena mamthando uthi mawubuyisa uJoseph uthini ngalomuntu lo wawuthi una wawusomtholile uzoba ubabili ngangizomyeka phela lo ngangithanda kakhulu lo ngangizomyeka lo hey kodwa boma bami yazicishe nje nazi impela uNkulunkulu wanikhumbula inhliziyo zenu zibophile ngibonga nje ukuthi ungabe bikho phakathi kwethu oshonayo ngoba uyashona ushona nesibopho yes isibopho esingekho into engakhulumeka iphele njobe sikhulumekile ke nje hayi mina akanginankinga sengidlulile iqiniso nje bengilifuna phela angisekho lapho Thandi uthakase ngoba ngizile kuwena dadewethu sayikhuluma le ndaba isidlulile wa confessa futhi ukuthi hayi wawusifakile sona isichitho nalapho futhi ngithi akudluli akho umuntu owafa akho umuntu owagula sisaphila nalo muntu ke sasimbanga mina ngingazi usayishonela ngithi nje ngicela iway forward ngiyabonga kakhulu ukuthi ngize ngilaze iqiniso ngoba phela ukhala nangokuthi efika la wayengazi ngisho angazi umuntu wawuyena uthando ngisizayo mina nje ngiyayibonga inhliziyo yakho ma ngibonge nayo usisi lokuthi anganqaba ukungiphelezela angiphelezele alimele iqiniso lakhe njengoba esho hayi mina so Messi yakuthanda ngofe ngisho mina ngithanda ukuthi ngambone nje into ethize angisho ke manje ethanda ukuthi iqabane nayo uLungi akudluli nje bangani bethu ngoba besabangani sobathathu ngoba phela vele nalomuntu ekukhulunywa ngaye umuntu into engasekho nje anisasebenzi futhi senidle imali zenu imali zethu ngiyabonga kakhulu Lungi mina ke bengifuna ukuthi ke itholakala iqiniso mnganami ngiyabonga okay now amazabo ogcina nengicela ukwakhuluma bengicela sisi uxolisa ngengakwenzayo hayi ngiyamukela kodwa nje kusuka enhlizweni sesinga hayi ukuthi ngangifuna ukukubulala ngangengikubulala sisi phela ngangifuna ukuthi uqhele eduze kwabala duze hayi sekuzwile konke lokho angisekho lapho sengidlule nawe sesingicela ukukhoxisa amazwana ukuthi ngibize ngixoxe eliqhathayo ngiyaxolisa kakhulu ngikubonge futhi kahle kahle lo uxolisa kwami ngiyawahutisa lo magama ukuthi ukukhuluma kwakho nosisi kungisizile mina njengoba kade qedwe kusho ukuthi emhlabeni siyaphila izinsuku asizazi zokuphela nami bingidla lento singabonani njengoba kade singabonani kodwa sasihleli kahle kukuhle kwafika ke nangoSathaneke ngiyabonga sisuthi uyikhulume sikwazi siyixoxe idlule sisaphila hayi ukuthi mhlawumbe sisungizwe kahle hayi ukuthi ngumuntu omubi mhlawumbe ngoba ngakufaka isichitho mhlawumbe ngumuntu ophatha imithi angizwa kwakuyiliyonto nje nami engayizwa ushiwe ngamphethwe uthando sisi lokusewuthando ngaleso sikhathi nami ngezwe kushiwo kuthiwa
uma umuntu umthanda kukhona into okwazi mhlawumbe abantu babethandana uyakwazi ukuthi kube khona into ebahlukanisayo thilweni uthole lo mfunayo nami ngakithi ngenze njalo hayi kabi ukuthi ngikhiphe umphefumulo cha Hayi kuyaswakala. ngiyabonga nje ukuthi nifike sizoyikhuluma ngibonga kakhulu Mm. ngoba nami nifika nje like ngishaya uvalo ngikubona nje bungekho right kwavuka leyanto engayenza ukuthi ngabe usisi useyazini kodwa ngathi kanjani ngoba nangu uyaphila mhlawumbe kungenzeka ukuthi kwaliyanto ayizange yenzeke mhlawumbe yayibuthuntu okanye yayingasebenzi Kanti ayivela ikazange kanti ayikazi izisebenze mina ngokwami ngihleli nje ngitshethi shuthi wayedlala ngami mama wayedlela imali yami ngiyabonga bosisi ngiyabonga kakhulu yazi ningikhumbuza isikhathi sakudala sasebenza yini sasizwana ngayo kwakumnandi hayi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga isho ingane zethu ziyazi bezizibuze ukuthi awu anithandi washo ngoba bayambona uLungu anithandi washonani yes uthi naye uthandi angimazi ngempela nje ngamona ngani angimazi Angithi uyabona nje nalo loqinisa izingane ungazitsheli into waphela izingane nizodlula emhlabeni yisale sekuyaba nezamthandi seziyazi yabo sesasazazi lo wacishwa hlisiwe poison sizeyithwala ngaloko ukuthi nina uma wena umthakathi wayifuna ukubulala uma yebo ngiyakubonga nje lokuthi lozo even izingane awuyithanga lento mayenzeka saxoxela izingane uyabo angilo ngithi nje angazi uthando washonaphi futhi ngithe mase ngithi ngizomfuna uthandi ngathi ngothatha yena uAnlungu sambe naye sofuna uthandi ngayitshela ngathi namhlanje ke ngizovuka ke thatha uLungi sambe sobheka uthandi sositshela ukuthi hayi simficela uthandi thando uyaphila kwakuhle kwanje alright alright esithemba futhi ukuthi kuzohamba kuhamba isikhathi sibuye noma naye ngoba naye uyakwazi kwami nakafika nje hayi buyisanani nkosameni badala manje manje bangaka buyisana nje boma bami impilo iqhubeke ke phambili uyabona sibonge kakhulu nani madodana ukuthi nikwazi ukusipheleza hayi manje ekhululeke noma inini siyabonga noma inini nje sesobuya nje kamamthande sasodla nenyama mhlasimbi hayi ninamukelekile la ekhaya namukelekile ningafiki-ke nani nithi niyasaba hayi uphathe umthwalo la ekhaya into engangenza kudala la ngisayenzi manje shintshile manje engayenza engangiyenza ngaleso sikhathi ngayenza ngaleso sikhathi hayi ingene nikhululeke nje hayi ngicabanga sicela indlela mhlawumbe ke senizobe nithathelane-ke singenele ey'motini hayi siyabonga kakhulu-ke mamthando nihambe nenkosi okay sambeni-ke bomama Ane kahle Thandi hayi nihambe kahle yeah. Hey.